Ngihlala ngibingelela namhlanje anginazi isikhathi okuncane bengifuna ukuthi ngikulungise. Kukhona iphepha lapha okuthiwa Emaputuland. La ngapha elonganeni ngathi mhlawumbe la ngapha ngonyakatho. Elivele labhala nje into engayiqondi kahle. Lathi ngisohlelweni ngiphambili eqhubeni lokuthi kudle umhlaba wakwaZulu. Ukube kufakwe imayini lapha elonganeni ekwaZulu. Manje liyangixaka leli phepha ngoba liqhamuka selikhuluma nje nami azange lizoconfirm kumina ukuthi leyo nto ngiyayazi. Ngicabanga nje nami ngibona sengisendelwa ulungana ngiqale ngasendelwa umbatha lapha kwaHla umbatha lo wayesesibhakeleni uthi awunayo imhlolo nakho sibuka lapho usubhalwe kuleli phepha la ngapha enyakatho kuthiwa Emaputuland. Ngase ngithi ngihawu laba bantu sebethini manje uyangichazela ngithi hayi ngisabekezele ngisahleli sengishayela usinqa sikamagendana usinqa sikamagendana ke lona olungana olapha kwaHealth Josini lo waleni emhlejeni kwaZulu uyangishayela naye uthi awusesimangele kabi lapha nakho sesibona usubhalwe lapha kulamaphepha lapha kwezokuxhumana uthi awuseqhubini okudayisa umhlaba wakwaZulu. Ngithi mina awunayo imkhuba yami kanti mina ngempela abantu abazintatheli ngizoze ngithini kuba kodwa ke ngoba phela ngakhuluma mina nesolezo la ngihlonipho uCharles ngakhuluma noMthobisilanga bangihlonipha ngaphinde ngakhuluma neDelisani lento ozandile bangihlonipha bathe mabeqeda ukungihlonipha ngabachazela ngathi abangabhali ngami emaphepheni nalapha kwezokuxhumana abantu bengakhonfirmanga kimi izinto ngoba mina kahle ngiyangithanda ukuthi abantu mabekhuluma ngami bekhonfirme kimi special bamaphepha bangihlonipha yonke inkulumo yami bayicosha ephejini lami ngathi angino ephejini lami manifuna ukuthi ngilalele kahle into niyithathe khona ningangifoneli nina abantu bamaphepha abangifoneli ngempela bafike beyiphejini lami befike beyicosha inkulumo elivele lathi liphuma ishisa ngiseqhubeni nalo kudayisa kumhlaba kaZulu. Ngiyaxakeka ukuthi lichaza ukuthini ngoba mina kanginamhlaba mina anginayo ngisho ihectare nje ekabishi ke ngisho lapha nje ekhaya kwaGodlothu ngena ngisenayo indawo yokubeka isitini ukube leli phepha linesibindi ngangaka kodwa into esengiyibukile kade ngagcina uGqilaza ngicabanga sebekhoshiwe ngoba mina nje uCharles laba bamaphepha sabake bafika la ekhaya bathi bashutha la ekhaya umzi wangashutheka bathi bashutha wangashutheka umuzi ngababuza ngathi bengicele kubani bathi bebengacelile kimi iyaqala yaGqilaza lento ngathi ngisuka ngababona ngase ngibatshenge uNkulunkulu ngithe ngisuka ngase ngikhomba lapha phezulu ubhoko kwagqunqa kwabamnyama kwaGodlothu ungene labashaya izulu buka ke njalo ngangaka yayikakafiki le nduku leyo ko-Israel esengiphethe ke manje entshe efikile enomunye lekhomba ngoba mina ngiyadabuka ngathi ngisuka ngikhombe ngapha enyakatho ngoba leli phepha bathi ngavele ngikhombe ngapha bese kuba nenkinga kuleli phepha ngoba manje leli naqala ilongana lena kaSingqele le ilungana yakhe uSingqele angapha enkandla isiphaza sakhe ngasikhuza ngasiGqilaza. Manje ke leli phepha ngicela ukuthi ngilinikeze u3 hours kusuka manje libuyele emuva bebhali lapha kwezokuxhumana ukuthi lento ade beyikhuluma into engekho ingamanga ngoba number 1 anginalo ifoshelo elikhulu lokuthi ngihambe ngidayisana nomhlaba kwaZulu. Number 2 lapha kulomhlaba wakwaZulu angikwazi ukuthi mina ngudayise mhlawumbe ngibuka ngathi leli phepha lididwe isilungu bengivakashelwe ngabelungu bakwaIsrael behamba nowase-Italy belungu bebezela ekhaya bezongicela ekhaya mhlawumbe udidwe inkulumo yesilungu ngoba de kuphume nako TV bekuzocelwa mina ukuthi ngiyephesheya hayi ukuthi bebezothenga umhlaba. Ngicela ukuthi nina amaphepha enifikayo lapha kwezokuxhumana zamani uqaphele ukuthi niqale nibheke ukuthi nibhala ngobani ngasiphi isikhathi akudlalelwa-ke nje kimi ngoba ngingabingelelanga nje bengifuna ukuthi ngidlulise. Ngicela nina wena mnikazi wephepha ngoba ngizwe ukuthi umnumzane Manqele ngikunikeza u3 hours ukuthi uphindele kuleli phepha Emaputuland ubusuyilungisa lento usho ukuthi bengiqambamanga njengephepha bekungamampunge lawo ababhalwe ngoprofessor ngoba ngikunikeza u3 hours kusuka manje ngoba ngizothatha le nduku leni engisanda kufika esanda ngilethelwa ngoIsrael ngikhombe ngapha enyakatho bese ngithi umuntu wakho ukhothe kanjalo wadi utype ngawo uyothi usuku ukuthi uyatype umuntu wakho wenze nje. Ngiyakutshela phela ilungiseni lento nina leli phepha kuthiwa ngoba ningazi kahle ngake nibuze kulaba besolezo ngingibuze nje nakulaba beDelisani mhlawumbe bazongitshena kangcono ngami ngiyakholwa khona ukuthi masimba ngishayisana angixabene nani bafowethu zamani ukuthi ningangijwayeli kabi
futhi ngingafuni ukuduma ngami ngoba mina kahle kahle manicela udumo noma nifuna iphepha leni liphakame sondelani kwaGudluza ungane ngicela nibalandeli bami ngicela ukuthi kusuka manje ngenichazele ngifuna ukuthi lento ngiqopha umlando ngempela ngifuna ukuthi nimbhalele leli phepha okuthiwa iMaputo shisa mina ngazi ukuthi amagwinya aphume shisa kuthiwa zona iphuma ishisa zishisa kusho ukuthi ngami ngiyacela ukuthi ke nibalekelele laba bantu mhlambe bangizwa ngendaba njengomshado yogogo babo ngoba phela abanye baba abayazi imshado yogogo akuhlalelwa nje kimi masani udlalele ephekwenzi lesonto hawu athi kusanda kufika nje amandla asuka kuEzeli benginikeza induku nakho ithusi likhona nje ngoba ukuthi ngineshopho ngapha ejozini ngapha nomzala ngapha enyakatho ngoba ngithi ngisuka ngikhombe ngaleli thusi ngapha imvula ingabusana ukuthi yabo ikuthotha isekho imvula enyakatho sekufanele manje wena uluzaka neqoqo ke lapha senzokuxosa kwaGudluza ungene into engayithandi le ngikunikeza 3 hours nina ebenibhala ngoba shoot leli phepha futhi alikhetho ngengathumela abafana lamaphepha la emafonini uthi u3Second useyikhulwini lokudayisa ngomhlaba ngizowuthayisa ukha ngefoshela ningadidwa isilungu abalungu baphesheya bebezofuna mina befuna ukungithatha njengomdlali ongathi bawungisayinisa phesheya baze ngase ngithi mina ngeke ngisalungisa izinto la kwaZulu manje ningadidwa isilungu bafowethu zamani ukuthi nibuze einganeni ukuthi kuthwani bathina abelungu ngoba begcwele lapha nje kwaGudluza ungane bebengezile ukuzothenga umhlaba bezeki bazofuna mina uyabo manje mase ningitshena ngeland into ejule kabi le ngiyacela ingane zakwethu ngicela ukuthi nabafowethu uhambe nje wona ndoda nina banikazi bephepha nilungise le nto futhi anginisabisi ngalokho futhi azikho iyalo ngimfake nje umuntu enkantolo nginenkantolo yami kwaGudluza ungane mina ngithi 3 hours from now uzobona umuntu uzogoba kanje sadonsa ithusi ngizodonsa ithusi lami ake ngimfonele futhi laba bantu laba lento ngithi ngizwa sengigcwele konke amafoni kuthiwa ngisekhulwini ukudayisa komhlaba hawu ngingenayo ngisho ihectare nje ke yamaklabishi noma ngamazambane kwamina lapho kwaGudluza ungane akusayekho ngisho indawo yokuthi ibekile nga ibeke isitini hey mhlawumbe kwesinye isikhathi ngabe ngithi ibhadi leli ngabe ngithi ibhadi kodwa manje akusona ibhadi futhi inhlahla mhlawumbe kwesinye isikhathi laba baleli phepha bese bexhumanene nengonyama yathi hayi lento iyayiletha lento mhlawumbe yimi mhlawumbe kwesinye isikhathi enginenhlahla ngaze ngithi ibhadi leli ngoba ngeke bethi abantu wena ngisekhulwini lokudayisa umhlaba wakwaZulu ekubeni kuyimina umhlaba engilunga engugadile ngudefendelayo cha bafowethu ngiyanicela abafowethu angixabani nani nina bephepha kodwa 3 hours from now ngifuna lo muntu avuthayipha ngawo uthi iphuma ishisa kuMaputuland uthi breaking news ngicela ukuthi uphindele emuva ngoba ngiyangibona manje niphinde nithi besiqamba amanga besibhale ngoprofessor information isingenayo sezwe ngendoda yodwa ngoba angikwazi kuvelaphi uyithatha information ukuthi ubhale ngomuntu ubhale kwezokuxhumana ungaxhumanile naye uzwe iqiniso angina number 1 anginawo ngisho igrade number 2 anginaso isikaveti number 2 number 3 ngifuna ningalele kahle number 3 angikwazi ukuthi ngijayise ngomhlaba wakwaZulu mina benguvukela ngihamba nesile esidala ningathi mhlawumbe manje nezungu bese nifuna ukuthi ifanele nina nize kumina nibuze kimi kahle ningasebenzisi ukuthi nina manifuna ukutrenda lapha emafonini ngamaphepheni ngizose ngimgqilaza ngichazeleke sengimtshena iqiniso 3 hours hamba nilungise lento otherwise uzokubona kulokhu uthi nje umuntu uhambe edrobheni lokhu kuthela ngoba ngizule kuthiwa likamanqele leli phepha ake ngimshayele angimsabisi futhi ngoba bayangisuka ngihlalele ekhaya angeni futhi mina kwezokuxhumana njalo nje angeni angixabani kodwa nani futhi angithukuthele kodwa ngiyakhuza ngizokhuza ngisabashayela ngiqinisile angifuni ukuthi ngibhekane nendoda engingayishayeli semthani ngisafuna ukubathinta ngibabuze ukuthi bakuthathaphi lento bathi ngisekhulwini lokudla umhlaba hawu kusho ukuthi bangibona ngiphethe amasaka ngihambe ngidayisa inhlabathi noma kogolini imkhuba yami cha ngibona ngathi inhlahla mina ngiqinisile kwesinye isikhathi njalo ngothola bese bekhulumile ngoba phela angiyona ngonyama mina futhi hawu abasalibambe ucingo hayi noma ngabantu bahamba ucingo izoqala 3 hours bakhala bashiya umfazi womlungu anginandaba nakho kodwa khona ngilokhu ngishilo batsheneni basendeleni bathi Emaputuland breaking news ingapha enyakatho ngizosuke ngidonse ngoba ngeke ngadonsa ubhoko lwami lolude
Angifundi ngoba ngiyasukelwa ngihlalele ekhaya manje ngoba ngisho sinqa sikaMagendane ngimchazelile ngathi kanithinte ngoba nakhelene naye lenyakatho ngoba ngabe ngiyasuka manje ngiyakini kodwa manje ngibona ngathi kuzoba waste isikhathi sami fanele vele igqilaze ngila kwagodluza ungena iyabonga lento kaprofessor izange ibingelele ibingenasikhathi bizoshiya lo mlayezo lungisanike lezi zinto enzenzayo lapha nenivele nibhale nje fanele uqala uqaphele ukuthi ubhala ngobani ukuthi into engiyibukayo sekunesikhathi ngicingile ukugqilaza manje sebekhohliwe uyabo buka nje amaphepha onke angihlonipha kabi amaphepha ngoba ngincoma uCharles besolezo ngcono olungano omthobe sibela ngincoma napha awunakubonga laba abanye nalabo zandi balana kwesilungu noma gase bamasowetheni bangilongana bayahlonipha bayihlonipha inkulumo yami kodwa umuntu ofuna ukudela ngokubona ngizoyenza lonto namanje ngiyasho 3 hours ngicabanga manje ngoba ngiqala ukukhuluma nje 20 minutes left zamani kuyobhala madoda leyo clip ngiyidinga ngiyabona nje manje ngoba sengikhulumile nje ngisacela ukuthi nibathumelele bathi Emaputuland angazi bani kodwa ithiwa i-breaking news kuthiwa ziphuma ishisa mina ngazi amagwinya ukuthi aphuma ishisa angithandile bafuthu ukuthi kuze ngazi ukuthi nje kuba nenkinga ngicela ukuthi yena ngingazise nje ukuthi cha ilungiseni lento ngoba ngizule kuthiwa umnumzane uManqele oluphethe sengishile lokho buka nje mina ngibahlonipha abantu basenyakatho nemeya lena nje noma athele ngapha ngokuba lifephu ukuba ngingambona lapha efuna ukube ngimbeke ebe inkosi yayimeya ngathi naye akami fanele ezeze kwagudluza ungene engayibeki uyabo manje ngiyabona umathe ke umeya uhloniphekile umathe laba ke baleli iphepha lasenyakatho ngicela ukuthi bayilungise manje lento bengangikhulumeli into engingayazi umuntu mayefuna ukuthi ebe umngani wami noma sisondelane nami akangicela ngitsheni mina uyabo ngiyehla ngisemontweni umuntu ngimbingelele ukuthi nje ngisekhulumeni lipheke uyabayawazi umhlaba ukwazi ukuthi into ecayi kanjani behamba nesilesidala silwa yona lento yomhlaba sekuthi mina sebethi sengundayisile hawu ngadayisa kanjani umhlaba ukuthi kwaZulu mina futhi ngingcono benthwala mhlawumbe nginemayini hayi ke mhlawumbe inhlahla ngoba umunye nje bezogijima eyokhatha eyogeza eyogquma mina ngibona ngathi inhlahla kwesinye isikhathi mhlawumbe sebengikhulumele nesilo ukuthi cha sekungowakho mhlawumbe sengayidayisela bengakafiki kodwa kimi lokho iyabonga ke lento kaprofessor lungisanike nina baleli iphepha ke lokuthiwa iphuma ishisa Emaputuland wele wonke amafoni bangihlanganisa nezinto engingahlangani nazo manje ufuna iphepha lenu lithengwe gijimani niregister zonke izinto amaphepha eniwabona lapha ezitolo nasemagaraji njengowonke amaphepha ngoba le maphepha eniwenza la emafonini ngizowaqhilaza anongibuza kwisiphaza sikaSingwe ngiyabonga ibanga xasula lapha manje